kunamathuna lapha kunethuna likagogo lapha lelide ubona indawo ende nje bayithupha kanti unogogo nomkhulu ibona abantu mina engasebenza ngabo ogogo phela bashona ekudala ugogo ushona umkhulu ushona engakabi khona ugogo ozala umama ushona engikhona ngoba bengisebenza naye kulo msebenzi obunyanga ngimbambele igwama so ngaphinda ngabathebula ke bonke la ngaphinda ngabathebula mina ngabenza ukuthi babe izidalwa amadlozi azongenzela amandla ngisebenze ngabo futhi vele basebavele bashonile babe ngahlala la ini bangasebenzi indumba yale ndoda le indumba yale ndoda ikhona la le ndoda igijima yonke le ndawo kufana neground layo igijima la ngoba ayikhona ukuphumela ngaphandle awuvuma umthetho ila phakathi umuntu mezala ekhaya uqala adlule ebhavini lokuthi agezwe before angena la awukwazi ukungena nje untekenteke njengolindi ungagezanga lokuthi ufuna uhlanjwe bakhona ungangena ubone up to you ungasondela ubone ukuthi ngiphethe wapha amadoda la kuhamba kanjani la ekhaya usekuphileni kahle kahle isilwane mhlawumbe usithi angeke ngithi isilwane Linda angeke ngithi isilwane ngoba mina kimi umuntu ngiphila ngaye wena ungathi isilwane ngoba wena awunayo information uyabona nje umuntu umbiza ngesilwane uyakwata Linda ngoba akafuni ubizwe ngesilwane ufuna ukubizwa umuntu Linda umuntu kepha umuntu ongajwayelekile ongeke na umjabulelo uma umbona nginethemba lokuthi ngisho kungathiwa ubona abantwana bakhe angeke balale ebusuku ithambo lakhe lifishane kakhulu umuntu nje kepha uyabona ukuthi umdala yena ngafaka ebhodini ngathi ufuna bambone ukuthi umuntu onje engisebenza ngayo nokuyena yena obheka impilo yami nokuyena yena owenza into eziningi nokuyena yena olekelela abantu abezekile abantu bafuna ukuphila kamnandi lethu wayo okunye nokunye ngiyakuhide but okuningi ngiyakuveza ngithi abantu akathatha befuna ukuthatha ngimnikeze ama-terms and conditions ukuthi la uhamba kanje la uhamba kanje. Ingabe lempilo yobuthakathi wayithathaphi? Thanks kumfundisi wami. This pastor was my role model. Ebengazi ukuthi lento ayenzayo nami ngizohamba ngiyenze phambilini but bengazi ukuthi there is a power extra asemzimbeni wakhe. Ngaqala lapho ukuthuka ukuthi oh kanti siyangena nasenyangeni la. Nasenyangeni siyabathola amandla kanti bayagezwa siyageza lapha sigezela ukuthi kufuna kugcwala i-crusade. Mangena estage abantu bejabula. Lento iyenzeka ngiyibona. Mina bengekho nalomqondo wokuthi abantu bagcwala nje kunento ebabambayo. Bawa nje baginqike phansi kunento ebabambayo. Ngayibuyelela sengedwana. Ubone sengimhlubuka esontweni. Wabona sengimhlubuka, wabona ngishona le ko Bushbuck Bridge ngiyovula iministry nami kothula amahashi. Ngiyokhulekela abantu kothula amahashi ngoba bese ngibonile ukuthi nangu manje umuntu osiza le ndoda. Inamandla nje le ndoda, isizwe le ndoda. So ke ngangena kanjalo ke. Ngibawisela abantu emhlabeni. Ngibawisela abantu. Hayi ngoba bengibawisa ngamandla kamoya engcwele. No, akubona amandla kaJehova lawa. Into ebekile umzimba. Namanje sekhona le operate. Ya operate kunekhathi zama kuthiwa bangi-inviteile because basangi-invite befundisi. Abangazi ukuthi ngisane professor, ngisayibamba lento, ngisakwazi ukubamba igama lomuntu nesibongo. Basangi-invite, ngifike ngenze lento abayishoyo. Ngiqede ngibuyele. Ngimile nje lapho ukuthi yonke lento hayi ngoba iyamandla abuya kuJehova moya engcwele. Hayi ngiyala babuye. Iyo lento angikhipha sonke. Kunamaringi ke abakhona wezandla. Lawo maringi lawo ngisebenzisa wona. Uma ngisondela kuwe kuba ngathi ngiyakuthatha ngikuthi awuhlala ungachopheki. Uma ngisondela kuwe ngingakakuthinti nje. Ngamemeza nje igama. Ukimi ukuthi ngithi Lucifer noma ngithi fire. Ngimemeza la bengibathandayo. La bengazi kahle ukuthi ngisebenzisana nabo ngokamoya. Uma ngithi fire ngiza kuwe angenzi ngesandla esingenawo amaringi. Ngenza ngalesi sinamaringi because ngiyathi sona esi-operator. Namaringi wona operator. Bangi-invite uma ngabe mhlawumbe umuntu efuna ukuyobhilda isonto lakhe kubonakala ukuthi ulande the man of God. Kanti mina ngiyazi I'm not a man of God. I don't believe in God. Ngaphuma kudala kulento omdlalo kaNkulunkulu. Kuba kudala kulento leyo bengayibambela into yami obuthakathi. Anti kunomfana wami omncane ngamlontsha ukuthi lento ayimazi. Ngikhona angikho. Kumele akwazi ukulekelela abantu because ngingibabambe bonke labantu baningi kakhulu. Mina ngine contract yami. Ufuna ukushaya isikhathi ngihamba. Asala qhubeke. Umndeni wami usala uphila kahle njengoba uphila namanje. Hayi bafethu ngiyethemba nizwele inkulumo kababa kaMashilamu ubaba uDr Mkhulu njengoba ke ebechaza kabanzi nethimba le-cutting edge ku-SABC 1 mayelana ke nohambo lwakhe lokuthwala uhambo lwakhe lokuthakatha. Uchazile ukuthi ke kuningakuchazela ukuthi indaba yomdlalo kaNkulunkulu imidlalo wesonto
okudala aphuma kuwona wasikhethela ukuthakatha ngamadlozi yasekhaya kubo kama wakhe ngenxa yokuthi ke abantu bakuba kama wakhe into bekade bangayinakeli indaba amadlozi wasezithathela wona ke njengoba enganakiwe ke asithakathela ngawo kuyibanje ayamsebenzela nganza kwethu ugonyuluka iqiniso kakhulu mayelana nalolu daba oluthinda ukuthwala kanjalo nokuthakatha ngakuthini kwakho mhlawumbe ukuphawula ngalolu daba ake sivele sihlane comment section ke ngizwe ukuthi lithini lwakhuvo ngalolu udaba mina ngana kwethu sengiphuma njani ngiyathembisa kodwa ke ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izidaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe button isiphathe kahle libe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu manje uyabona njengamanje yimina lo ngikhona lento la ngewusangibona ke phamanje noma nawe mangikunike lento yokuthi ungabonakali noma ngabe wenzeni uyafunwa abantu bayakufuna kuphi ungabonakali ngenza kanje mina ke angeke ngiziveze uzongibona nje ngikanje uzongibona mase ngibuyile futhi uyambona Dr. Mkhulu kumnandi ukuthakatha lento ngiyenza bukhoma noma ngawe yayifuna nawe ngiyakunika lento le buka futhi ngiphinde ubone kahle asidibane nendumbeni